uNkulunkulu akakulonde kubusise igama kuphasana ke-channel iNewFlick. Abantu basubscribe kakhulu kwi-channel siyabonga kakhulu kuloko, kodwa inkinga abasubscribe behambe nje bethathe inamba befone nje kuphela yabo. Abalandeli ama-video amaningi abantu ngasho ukuthi baloyal perhaps plus or minus 200 yabo. Kodwa asibhekela iphupho lika user ushaya kama user blah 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 something ukuthi kuphupha kamasenti. Uphupha amasenti yini guys? O 10 cent, 5 cent, 1 cent njalo njalo. Amasenti ile mali uyiza ngamasenti, imali emnyama, uhlweza olumnyama. So uma uhlweza olumnyama noma ngabe isenti elilodwa imali embi eshoke okubi. Nake singakusho number 1, uma uphupha amasenti kuPaul uma wacosha. Lusho ukuthi ngenzeka mhlawumbe kulobunzima ozobhekana nabo, kakhulukazi financial noma kwezemali, noma ubhekene nobunzima wena ngakwezemali, noma ubhekene nobunzima ngakwezemali, mhlawumbe uzoshayeka ngakwezemali, izinto zongesihamba kahle ngakwezemali, yabona. 2, uma uphupha amasenti kuPaul uma uwanikwa. Lusho lo muntu osuke kunikeza lawo masenti mhlawumbe ngeke akwazi ukukusiza, ikakhulukazi uma ukuthi kade ulindele ukuthi ekusize ngakwezemali. Ishukene ngeke lo muntu lo yakusize kulo mali osukulini ukuthi ekusize ngayo. Kungaba ukuthi mhlawumbe ukade uboleka imali kulowo muntu, kade ucele ukuthi akunikeze imali bese umphuphe esekunikeza amasenti noma isenti. Kusho lo muntu lo ngeke abe namandla okukusiza noma ngeke akusize lolo sizo lilindele lwemali. Futhi 3, uma uphupha amasenti kuPaul uma uwanika. Lusho ukuthi awukazi ukuthola usizo lwemali futhi usazoqhubeka nokushayeka. Ma umuntu ekunika nje lo loan usengakazi ukulithola lo sizo lidingayo lwezemali, usazoqhubeka nokushayeka yabona. 4, uma uphupha amasenti kuPaul olubi uma emaningi, wabona nje emaningi noma ke maningi noma ke mhlawumbe mambijana ambalwa. Lusho ukuthi kumele usukume ngoba kungenzeka umsamo wakho mhlawumbe awulungile, futhi idalo zakho sezibambe isimo senhlanhla yemali. Mhlawumbe izinto zakho ayilungi ezithi usukume, ngenzeka into edalwa idalweni zakho eseseyibamba isimo senhlanhla yemali manje ufuna usukume ulungise. 5, kuyenzeka futhi umpupha amasenti kuba uPaul manje wabona emali noma embalo. Olungasho ukuthi mhlawumbe kumele uthole usizo lokuvula isimo senhlanhla ngoba mhlawumbe abathakathi sebayivalile ukuze uthwale kanzima wena ngakwezemali. Ngabe unomklamo nebhizinisi uyasebenza kodwa ugcina ungayiboni imali, ungayiboni ukuthi usebenzela ini. So kufanele usukume uthole ukusizakala. Number 6, kuyenzeka futhi uma amasenti kuPaul uma emali ngosolo ukuthi mhlawumbe usuku uzolandela nje ibhadi noma udumazeke ngenxa yokungenzi inzuzo emklameni yakho noma lokho usukwenza ngenxa yalesi sinyama yabona isuke sikhona. Futhi sukuma ke ngane ukuthi number 7, kuyenzeka futhi uma amasenti kuba uPaul uma exubene nemali emhlophe. Lungakhomba ukuthi mhlawumbe unayo inhlanhla kodwa inhlanhla yakho iza ikhawu ihambe iphinde ivuleke. Futhi inhlanhla yakho iqubene, umuntu ongenzeka kukhona ukuhambela kahle khona phinde kuhambe kube mnyama, phinde kuvuleke kube kukhanya, phinde kube mnyama, yabona empilweni yakho. Sukuma ukuthola usizo, sukuma uthole ekulungiselwa izinto, imkhuleko. Number 8, kuyenzeka futhi uma uphupha amasenti kuPaul uma uwahola mhlawumbe beholela wona. Uma bekholela amasenti lusho ukuthi leli phupho lingafika kumuntu osuke ezophelelwa umsebenzi, noma uma ukuthi umqashi wakho uzokubambela umholo. Lingavela futhi Paul lima ukuthi umqashi wakho uyakuroba uma ekuholela, akakuniki umholo ofanele futhi owanele, yabona. Besibheka nje udaba lomasenti, uma uphupha amasenti amnyama ngaze wethu. Iloko esingakusho. uNkulunkulu akulonde, uNkulunkulu akubusise. Siwe ni pasi na matulu
Kuleka uyu baba, siweni phansi namatulu, kuleka uyu Jesu, siweni phansi namatulu.